Uninzi lwabantu baneziphiwo zokuguqula ubomi. Abanye banesiphiwo sokuphilisa, abanye ngokukhanyisela. Kodwa uAlfred Modise wayenesiphiwo sokudlala amadayisi, amakhasi nefafi umzi waselokishini wokungcakaza ngemali. Ziziphiwo zakhe ke ezo. Nangona ezame ukumfundisa umhlobo wakhe uSporo umdlalo wamakhasi, wahluleka ukumogqitha uAlfred. Awukwazi ukutshintshela isiphiwo sakho komnye umuntu. Kumntu ogqitha ngendlela ingathi badlala umdlalo onyanisekileyo, kodwa ukuba unokuqwalasela phantse ndalibala oyena mntu ubalulekileyo kulo mqhathano nguClever. Owakhe umsebenzi kukugada amapolisa xa esiza alumkisa abahlobo bakhe. Ixhoba labo lokuqala lawo emgibeni. Alfred Modise. Hayi ma. Angikwazi. Uyangazi Alfred. Wena noma wakho beniza lapha esontweni lami every Sunday. Hayi cha ma uyangifanisa. Iba nje. Kwenzekeni ngawe Alfred? Askis? Hayi uyazi ubunelizwe elimnandi. Impela ngangithi uyawuba yindoda eyisimangaliso. Yazi magogo. Sichithele isikhathi. Azimcelani ma. Ngicela uhambe. Ushayise ngomoya. Imfethu asambile. Siyezwa. Alfred. Yo, uyazi unesiphiwo esikhulu kabi esiphuma kuThixo. Isikhathi sesesekhona sokuthi ungajika izinto zibe ngakuwena. Magogo antakuzwakali man. Ngithe sichithele isikhathi ebafethu asambile. Alfred, ngikhumbula kahle ngendlela wawukwazi ukukhuluma ngakhona. Angikhulumi ke indaba zokucula. Ha, ubucula. Bengicabanga ukuthi uyawuba umfundisi ophuma phambili man. Alfred. Mina mfana wami. La kunempilo la. Ngicela nje umoya kaThixo ukuthole ngane yami uphile lempilo obukade uyiphila. Sahambe. No. Amazwi kaMfundisi ankenteze ezindlebeni zikaAlfred. Ingaba umfundisi unenqaku? Ingaba incwadi engcwele ingamguqula uAlfred? Hawu. Enhle kuvarvar mfethu ugeleza iBhayibheli. Yeah. Wadufuma mfundisi beka right. Ushuthi awusesele awuthami le yabe ngiphanda nayo mfethu sihereza mfethu sihlanganisa. Clever. But if it's not too late for me nokuthi ngichange. Uthe akuvula icwecwe lokuqala waba ngathi ngumntana obukele imidlalo yevideo
wayengakwazi nokuzinqanda. Wekisa onke lo magama aye kwincwadi yemithandazo. Kwakungathi kuwa isichotho kwithafe lomileyo. Uyenzani? Ngizama ukulala mfethu. Hayi mfowethu, switch on the light. Clever, switch on the light. Mfowethu ngizama ukusebenza la, switch on the light, please. Manje thina vele sesiblomile man. Yazi. Hayi manje Mzuzu. Mana sinalanga lonke ndothi utsobloma kanje. Okay, nayi le ndaba bafowethu. Nimzulu umfundisi uthe the other day. Uma mfundisi. Yeah. usho leya olendlela ligaya eBhayibheli. Sure. Lelo dlalo yokugeleza njalo nje. Mfowethu. Wona la engayikhulumile bafowethu. Mhlawumbe umfundisi uright bafowethu. Mhlawumbe nginesipho. Oh, kusho wena manje sofuna ukuba ulundi manje, urekhode boma gospel. Ngikhuluma la de man, ngikhuluma into eziserious mina. Mina ngifuna ukuvula isonto bafowethu. Yini? Ngiyanglaga. Sorry mfethu siyajoka bro. Ngiyabona ningibelieve ukuthi ngizoyichuna lile ne. Egre. Awusho bro. Serious ufuna ukuchuna la le. Emfowethu, yabona mina ngazalelwa ukuthi ngimseve uNkulunkulu. Hey, angitshela uyibone nini ndale? Yabona uma umfundisi makaqeda ukungaya iBhayibheli jo, ngalifunda. Bengathi ngalishiya phansi jo. Ngavela ngabona uNkulunkulu. Ngamuzwa ekhuluma nami. Athi Alfred mfana wami, awuvula umtshejana la. Hawu la ngami ne. Sharp, yabona ukubelieve ukuthi ngizoyichuna leli. Awusho ke bro wami. Serious ufuna ukulivuya la yini. Yebo, ngiserious. Phela uma umfundisi into ayikhulumile mfowethu yenza isense. Ngine gift mina. Hayi yabona ke bro wami makunjalo kayi mina mfethu nginawe. Sure bro. Sure. Show me out. Clever. Bona wena bra wami. Sure. Sporo. Mina ngigreni. Phela mina ngithandazelanga. Sikho. Clever. Hayi, kwenza iski. Sengunyaka wonke uAlfred eziqalele ibandla lakhe. Yakhula inkonzo kwabakho amalungu amatsha azokuva ilizwi elingcwele ngokushunyezwa nguPastor Alfred Modise wodumo. Hallelujah bazalwane. Hallelujah bazalwane. Lithi lizwi nengoma. uPastor Alfred makakhona. Hayo mathatha. Ha Pastor Alfred aketheni. Hayo mathatha. Ngiyahlala phansi bazalwane. Bazalwane. Dinendaba ezimnandi. Ama prayer books afika. Yes, incwadi besizilindile. Incwadi sezifikile. Kodwa mangalifakanga iorder lakho, it's too late for you. Masolifakile iorder, incwadi uzoyithola next week. Angithi washo uBrenda Foss wathi too late for mama. Mina ngithi it's too late for you. Incwadi enamaculo awu100. Ama classics. Amaculo amasha. Kodwa ukuyithola lencwadi bazalwane ifuna 200 rand kuphela. Hawo bazalwane, 200 kuNkulunkulu yini? Kuyini 200 bazalwane? Abantu bagcoka izicathulo zaboma 8000 rand. Abantu baphuza utshwala boma 2000 rand. Umuntu udlubheka waka 90 rand, 200 for uNkulunkulu. Bawefuna incwadi yami yemithandazo. Prayer book. Khuluma no brother Clever. Praise the Lord.
ezothi mawuhambe emhlabeni uzawuhlangana noNkulunkulu uzakubuza athi liphi igama lakho encwadini eyingcwele ngoba wena unqabe ngo200 brother Ceba bazabhalisa kuwo ubani bekacabanga ukuthi ubuso bami buzoba kuma prayer books plus into engichazayo ngalabantu ukuthi bayakufrustana yabona mina na sizoba yigwile mina yimpilo ngihlanganise lento ngaya kulela China lela ngafike ngajaya yasezela izinto chief lafike lahlanganisela lencwadi lasiprintela chief yini China hayi man hayi ngeke Ishuna kanjani iflopheso? Futhi angitshela. Ishunakala kanjani iflopheso? Hayi mina ngifika amazi. Awazi? Usukuthina ngazi. Angithi uhambile waya kuma printers. Lela China lela mfethu alisazi isingama. Mina ngifike ngapressa ngenza into zami ngapressa ibutton translate. Uthi wenzeni? Ngifike ngapressa ibutton ngatranslate. Uyislima. Yes. Uyislima. Yabona lo dot lo wakho lo wamafonku ngama prayer namaculo. Ngeke ngikukhokhele ngiyakutshela. Iflope yini manje? Ay mina mfethu ngivela ngabahafa yonke inyuku lapha eprinters. Uyenzeni wena? Ngivela ngabagaya. Uyangijwayela wena. Nangona babezama ukuchazela ingxaki abakushiceleli babengabanika indlebe. Ingxaki babengavani, babengakwazi ukuthetha isingesi noCleve engakwazi ukuthetha isiChina. Baphelelwa lithemba, ngakumbi bechithe imali engangama-50,000 eRand ukushicelela ezincwadi zelithandazo. We have books for you. Since you are Chinese, we thought you could buy them and sell them to your people. Oh, yeah, it's me. It's me. 我们不需要这个东西啊。 Yes, it's prayer books, you see, for Chinese people who want to learn African prayers because of they are written in Chinese. Yes. 我们要这个吗？ Yes, it's for special people like you. 不要这个，我们不要这个东西。 No, you don't understand. It's not expensive. It's very small money. You don't want big money, no. It's small money. 我们这边有很多人不需要这个啊。 You know what? How about you leave them here, then we'll come back and collect the money. 我不要，不要，不要， No. 不要这个东西，真的。 This is for the congregation. Imali zesonto lezi. You want to feel chelete nyana, chelete. Wena ngathi uzongikasu. We mama. 不要，不要，真的。 Into esifuna nje la ukuthi ngithengele incwadi ngoba incwadi zesonto lezi. 我们，你看，我们这边有很多了，我们不需要这个了，真的不需要了。 Eish. Yabona inkinga usifake kuyo manje. Mara bro, mangithi uyazi lela thama lela. That's fine. Hayi man siswena man. Yazi phela umuntu ngathi umuntu ugawula amakhariboti phela yegawulo yazi. Udini? Ringa dili ngiqeda kuyiringa ke. Ngithi le gawulo umuntu akalitholi kahle ngathi ugawula amakhariboti. Yenta. Nayi plan yethu. Plan nani? Bona asivele sidle le incwadi nje. Sodla kanjani incwadi? Man bona. If singathola uguluvo slim. Yabona uzotibhayisela abazalwane le plan yethu asoba grand. Akungcono ukudla incwadi mfethu kunokudla utshani. Ukhani noebe. Aphume kifisi. Wala mawuthi. Hayi wena Sporo. La. Ngine business proposal for you. Yazi
Bekani manje. Beka. Ngiyazala none. Ningabhani ngiyazala. No. Haleluya baba. Namhlanje ngisimisela ukulalela igama lakho Nkosi. Haleluya baba. Hawu bazalwane. Ingabe kukhona okhulumayo? Imina Nkosi. Imina baba indodana kaNkulunkulu. Sengilahle nethemba pastor. Undodana singakusiza ngani? Ngithi abodokotela kunini bangipotshoza abayiboni nje kunani. Hey, skibirikita sharagologo sikubeka hajugu jata. Ngithi ngikhuluma nawe nje pastor. Inyawo zami asakwazi nokuhamba. Bayasho bathi le disease isazokhuphuka. Ize nala ezandleni zami. Ngithi ngikhuluma nawe kanje nje pastor. Nendoda ayisasebenzi. Uthi i-service provider isebenza kasayibambi network. Haleluya. Haleluya baba. Singakusiza ngani? Ngifuna wena pastor. Ungipholise ngalo magic wakho pastor. Akusuyi magic ndodana. Imilingo kaNkulunkulu. Imilingo kaYehova. Haleluya. Touch my soul. Hallelujah, bazalwa. Hallelujah, bazalwa. Mnikeze incwadi. Hallelujah. Mnikeze incwadi. Hallelujah, bazalwane. Sihlele incwadi mfana wami. Awuyifundi le ncwadi uyayidla. Hallelujah. Amen. Awuyifundi le ncwadi uyayidla. Hallelujah. Amen. Uyabona ukuthi le plan leli liyasebenza nje. Hayi lasipana mfethu. Hayi lasipana. Awubheke nje seziyike kana. Ya. Angitshela mfowethu. Sho ukuthi labantu bayabelieve ukuthi uNkulunkulu uvele angene kuwo. Bayabelieve. Kinyo. Uyangena nje awunokhi nokunoka. Ngeke ngifakeni kule ncazelo. Usho ukuthini uthi sifakeni? Usho ukuthini wena mawuthi usho ukuthini? Sporo ehlisa umoya. Kanti ijive yakho yini? Ha? Ilimi lami limnyama. Kule ngizama ukuyisusa lento yini. Sporo buka. For the whole week ndoda. Lo ngihlanza. Ndoda ngapha ngispanisa isisu ndoda. NgiseJive sure. Ngifuna ukutshela ukuthi bonke labantu ababhayele incwadi bazosika sona. U-Alfred noCleve babengazi okokuba abashiceleli basebenzise i-inki enetyhefu. Le inki inobungozi xa ithe yatyiwa. Wait. Wait. Ya, ngizonika imali yenu ngopisi. Mara sike sihlaleni phansi sikhulumisane. Benenkinga nje. Nisizoyilunga into. Asabatla uba pastor. Bani methine basiphethelele pastor. Ngibonise wena unjwa. Bona lilimi la hayene jwa pastor. Bona phela, bona bajwa abantu pastor. Mistake Kwanyanzeleka ukuba uAlfred noCleve bawaginya amazwi abo. Kwafuneka babhatale yonke imali abayithathayo ebantwini.
mfethu ungawari yazi Alfred. Uyazi mfethu bokumnandi kwesikhashana. Yazi nanobro wami ngifikelwa ingqondo ukuthi sibuyele la esipanini sethu. At least yazi usesena la voice layer emnandi. Hima. Orufuna amanzi mfethu. U-Alfred wayene-allergy ebukhali ile inki yamenza atshe ilizwi ngokusisigxina. Hawu Alfred usesela Akakwazi ukukhuluma. oh izwi lakhe lishile hawu into elula leyo uthatha nje amanzi ashisayo uthi chatha ilemon uphuze ngomzuzwana nje solungile ngiphila ngako mina Cha, mama ngichaza ukuthi ilizwi lakhe lihambile. kwenzeke Mama kwenzeke kanje. iBhayibheli lelo umnikelo sathatha safuna inkonzo. Asesifuna inkonzo sarobha abantu. oh benenza lobu clever benu nifuna ukuba rich ngomzuzwana nje ayisebenzi kanjalo mfana wami Alfred thatha ngicela uthathe le ncwadi uyifunde futhi kunempilo lapho ona manje uyazi siyakumisa nasesontweni uma wakho naye lapha lele khona akalele kamnandi nathi siyakumisa esontweni lelo zwi lakho nje hambani ke nithandaze ningakhohlwa umoya kaThixo uhlale phezulu kwakho. Uyabona ke ilifa lezidenge lityiwa zezilungu. Xa uThixo ekuphe isiphiwo kufuneka usisebenzise ngobuchule. Ukuba usisebenzisa eso sipho ngokubhanxa ukhathe abanye abantu imali abayisebenzele nzima, uThixo ubonisa ingqumbo yakhe asixuthe eso siphiwo.